Kwivangeli lokudumisa asinazo izinganekwane zokuqila. Angeke ngiphinde lokho. Apostoli mayimela ngaphambili suka ngeze zona engezile ukuzokhuluma izinganekwane ezinokuqila phakathi. Lesi sikhathi samanje isikhathi sokukhuluma izinganekwane nokuqila phakathi siphelelwa isikhathi. Angiphinde futhi. Isikhathi seyinganekwane sifinyelela ekugcineni. Isikhathi sokuqila sifinyelela ekugcineni. Isikhathi sokuqila neseyinganekwane siphelela isikhathi. uNkulunkulu zovusa abantu becebo lakhe. Abantu abathi mabeza la ngaphambili bezefuna ukukhuluma uqili bezobamba abantu bakaNkulunkulu ngenhlakanipho yabo nangolimi olumnandi olushelelayo ufike egcineni.